Ngwenya, ngeke sifuna one line, ufuna one line, one line before Awu, ngwenya yami. Africa my continent, Africa my home, before aye Westville. Isimlindile iveni lapha, nanti iveni limlindile. Wait, Jacinta. Siyayibona idudula, Operation Dudula bakhona, March and March bakhona, ngibona ne-MK khona, ngibona nophakela umthakathi. Bathi bazosupporta, kwenza ukuthi mawusuye Westville bakuthenga ilwafu wesinkwa nethini kafish. Kuthiwani la ngaphathi, uzo ithini? Hey ngwenya, bathi la ngaphakathi bathi amaphoyisa wasibopha ngoba sisi ake sithi umthetho wethu simple, sithi akusuka abantu abangafanele bebe la ezweni beyokugcwala lapha ebhedlela, ngoba kuningi ubugebengu esibutholayo kuthina, buningi ngosuku nje, angazi bangachazela, sithola amaphepha fraudulent, izinto ey'ningi nje abazenzayo. Bathi asisuke-ke siye kuyenza leyo nto, ungenwe buthephu esibhedlela. Yabo, so thina sithi asithandi ukuthi sibenze lokho, ngoba akukho umuntu esimvimbayo ongafanele ngabe ulaphaya. Wonke umuntu ofanele ngabe ulapha siyamngenisa, njengoba nje kusho i-constitution. Ithi uma ngabe umuntu angaphandle uthola i-emergency health care, asivimbi umuntu kwaba emergency. Kodwa ngeke size sivume ukuthi kuhlale kuthiwa amaphilisi awekho, abantu besifazane imibhede abanayo, bazalela phansi, abantu bafanele bathole, bangene kuma-list, kuma-list lapho ama-operation khona, ngisho abantu abama-illegal. Iyayenza isense leyo nto? Uqhamuka kwelinye ilizwe, uze la, uzele nje i-operation ebalulekile, umuntu wala e-South Africa yena odinga ukuba ufanele alinde, wena uqhamuka ungaziwa ukuthi uzothola le operation. Angeke sivume leyo nto ngenya, sithi ngeke sivume. Human right lokubizile. Human rights impela. Umela amalungelo ase Bathi-ke bona bathola ama-complain, nathi sa-complain njalo, sasamasha sayakubona, kodwa Abawatholanga wena ama-complaint? Ah, samasha sayakubona qathatha, kodwa kaze beze behlale phansi nathi bathi baya-address inkinga esasiyiveza. Uyayizwa into engishoyo? Enye into bathi ngifuna uyichaza le nto, ngoba ngilokhu ngiyichazile, bathi le nto esiyenzayo ayikho emthethweni. Umbuzo wami uthi-ke ngwenya, uthini umthetho esiwuphulayo? Ngoba uyiphula kanjani umthetho wento efanele ngabe ayikho, ngoba bese ayikho emthethweni? Usho kanjani ukuthi siphula umthetho wokuthi siblocka abantu ngendlela abasho ngayo, abantu abama-illegal wena ama-illegal immigrants fanele ngabe awekho vele, fanele ngabe bayadeport ngokomthetho. So imuphi umthetho lo owawuzowakhelwa ukuthi kube khona umthetho omisa umthetho ofanele ngabe awukho? Ayazi noma iyayenza, awona sekudlala ngathi. Sifuna umthetho ophikisana nomthetho, ophikisana nomthetho wokuthi umthetho okufanele ngabe awukho, lowo mthetho kufanele ngabe awukho. Yini leyo? Cha, ngempela awukwazi. Akaze ube khona umthetho wokuthi abantu bangabhlokho, ngoba awukazi kube khona ukuthi abantu bangaphandle fanele bakhona la illegally vele. So usho kanjani sibhlokhe umthetho? Umuphi lo mthetho? Bebekhona kodwa ama-complainant. Bakhona. Bakhona la ngaphakathi abasikhulumisa, abanye bahlimile la eduze kwethu. No, laba kuyibona ama-foreigners la kuyibona afaka isikhalazo la. Bakhona, bahleli la abaseduze kwethu, kodwa basho ukuthi bawoba, kodwa emaphepheni enkantolo thiwa abavumelekile ukuveza ukuthi bangoba. Yazi indaba enze njalo, benzela ukuthi singathi okay, asibone amaphepha abo. Yebo. Uyifihlelani phela uma ungabe into wrong? Angithi awunankinga wena into right. Bathi-ke isizathu sokuthi bayifihle ingoba basabela impilo yabo, kodwa ithini esihlale sikhishela ibhamu lapho nayo amavolontiya angakutsheli hlezi ekhishela ibhamu, kuthiwa bazodutshula. Usho kanjani ukuthi ibona labo bantu abasenkingeni, kube kwabantu bethu aba-on the ground okuhlezi bekhishela ibhamu? Kwayizolo eGoli kade khona omunye eboshwayo ukuthi ukhiphelwe iZimbabweni isibhamu. Ithina kahle kahle singekho safe kuyona yonke lento, kodwa bathi bona ibona abangekho safe. Africa my continent, besikhuluma nophakela umthakathi ukuthi wonke umuntu akabe yileader. Nangu Jacinta umile, nangu uphakela umthakathi umile, idudula imile, nangu umkhwanazi nawe umile, ubhuti wethu oyena bhuti wethu umile kanje, ey. Naye i-Labour Desk. Na i-Labour Desk, weza ngapha, Labour Desk, nansi i-Labour Desk. Nayi i-Labour Desk ingafuni ukuvela. Oh, hands off umkhwanazi. Oh, osekuna hands off. Okusho ukuthi bafowethu Khona la siya khona. Ya, kumele, kumele. Khona la siya khona. Sonke asibambe nobani, nami ngibambe ngapha ngobuso bepoverty la kuhlushwa ngakhona, nami ngihamba phambili. Kodwa ngoba singapha namhlanje so support udadewethu, so supporta umzabalazo noma i-movement ukuthi asibe khona eSouth Africa, kodwa sibe khona ngendlela e-right. Kwenya. Yeah, finish. That's Phela it. nje. Nanokuthi abantu abanga, sorry siswami, abantu Ayikho. abantu base South Africa abeke beme manje ukuthi balokhu bethi becheer noma behalalisela uJacinta ukuthi Bengenzi uyalwa. lutho. Yeah. Iyinsizwa kakhulu, iyinsizwa nje kakhulu, siyacela bakithi zibe ingxenye Nama-artist. Nama-art insizwa angithi before umuntu abe umuntu, before abe i-artist ungowasekhaya. Lesi simo sizo affect iy'ngane zakhe, noma ngabe okwamanje yena sikakama-affect, kodwa eminyakeni ezayo so affect iy'ngane zakhe. Asilweli la ukuthi sifuna ukunyanya abantu, sithi sicela uhulumeni asenzele kahle izinto, aprioritize thina abantu base-South Africa kuqala. Nazo. Umuzi nomuzi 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 uma ungaba noJacinta, umuzi nomuzi nomuzi uma ungaba nobaba uMsweli, umuzi nomuzi nomuzi uma ungaba noMkhwanazi, even amaphoyisa angeke abe nawo umsebenzi. Asizonda abantu bakithi abamnyama, kodwa uhulumeni u-exploit abantu bakithi abamnyama. Ukhona umuntu osephalamende oseqenjini elibusayo, okuyi-NEC yeqembu elibusayo, unama-truck awu-146, uqashe ama-foreigners odwa enkampanini yakhe, a parliamentarian ukuhulumeni, ukuyi-executive yeqembu elikhulu la e-South Africa elikuhulumeni, eliphethe uhulumeni, unama-truck awu-146. Umuntu wesifazane owazi ubuhlungu bokungasebenzi komuntu unama-truck awu-146 nama-foreigners awu-146 because abafuni ukuwakhokhela, abafuni ukulandela laba bantu njengoba izwe umnotho ushona phansi, ushoniswa phansi ukuthi kunabantu abawu-20 million abangayikhokhi i-tax, bese thina sizokhokha i-tax engaka-ke, ikhushulwe ngapha kithi ngaleyana bebe babaholela ngey'mvilophu ezi-brown. So-ke sithi-ke zonke iy'nsizwa, sicela abantu besilisa bakithi bebambe iqhaza. Sesukumile uMangobese wawuhlaba umkhosi. Ngisho emandulo impi yayibonwa ngabantu besifazane ngoba babevuka kuqala beye emfuleni, befike bebona hayi, nakhu kushunqa intuthu lapha, shuthi khona impi ezayo, begijime beyotshela obaba ekhaya. Sewuhlabile umkhosi, iy'nsizwa ayisukumeke manje. Ayi, thank you. Iyo, iyo, iyo. Thank you. Solid ruler.